Liyakhetha ikumkhelela inkosi enkulu Bombela isitima samampondo baba mkhulu uNkulunkulu phakathi. Amen. Le nkulumo-ke ikumkedlela eliza nayo libhekise nje kumakholwa amaNazaretha nawamaKristu, ngoba khona sebeke impela bakhuluma ukuthi hayi le mpilo hayi khona, bakhuza nabanye ukuthi hayi maNazaretha hayi musani nani ukuza ngamawala kanje, sengathi seniza ngamawala ngoba manje kusuke kuhlubuka iy'nhliziyo. Manje lake layichaza ikumkedlela lempi ukuthi indala isuka ngalesa sikhathi, ingako nje abanye basuke beyijoyina basuke bengayazi ukuthi iqhamukaphi. Isuka ngalesa sikhathi uShembe esawumKristu. Lokho kuzoveza izinto ey'ningi ngabo ubuKristu lokho sebukhona namhlanje ngoba nabo abuzazi ukuthi busukaphi. Into eyaqhatha uShembe neChristianity exoshwa umlungu, basuke benza izinto nezimangaliso ey'seBhayibhelini. Kahle kahle ubuKristu bangangabuchaza ukuthi busuke eRome. UbuKristu nje bangempela abunawo umlingo, abunazo izimangaliso, ukuthi ukhonze nje uNkulunkulu kuphela kanjalo, ulinde uya kaJesu, ukhandelwe phezu kwaleso sisekelo. Akekho umuntu ofanele kube khona into ayenzayo isimangaliso, ngoba okusho ukuthi usuzenza uJesu phela lapho. Inkolo yakhona kanjalo. Kungabonike namhlanje sekukhona abantu abathi banama-miracles nazo zonke lezo zinto. Akuwona amaKristu la, abantu abasuke be-apply izinto ngey'ndlela ey'thile, abanye bayizangoma abanye bazinyanga. Enkolo nje ubuKristu ayikho imilingo. So kuShembe wathi mayifika yena ngale nto yasezulwini, khipha abantu amadimoni, ilapho kwaqala khona kwamangala umlungu esontweni ukuthi wayiqala ukubona into enjengale. Izinto kwakufundwa ngazo eBhayibhelini, namakholwa ayiqala ukubona izinto enjengalezi. Amangala kakhulu amakholwa, agcine semthanda uShembe. Akavelanga wayiphumela yena ebuKristini, wabe sekhishwa uyena umfundisi, abona ukuthi lo muntu uqhamuka nenye-ke manje into thina singakaze sikhulume ngayo ngoba silinde uJesu owumlungu. Waqhubeka kuShembe wasindisa abantu, esephumile kuleli bandla wangena kwelinye, esuke eLuthela, not eLuthela, eWeseli, wayeBaptist Church. Nakhona wafika wazenza lezi imanga. Umfundisi wakhona uLisheha owagcina naye yabona ukuthi ayi lento iza ngamawala, ngoba manje kwakulokhu kukhuluma uNkulunkulu nje, lokhu emtshela nje kancane ukuthi cha kukhona lokhu kwenziwa kanje. Njengako ukukhulunywa kwey'cathulo endlini kaNkulunkulu, wayelokhu ekutshelwa uNkulunkulu uShembe ukuthi njengamanje ningasakudla ukuthi, njengamanje ningabusayigqoka iy'cathulo, njengamanje agcinisa abathi wathi uLisheha hayi sengathi uza ngamawala. Ngiyakubona uNkulunkulu ukuthi ukubizile, ukubizele komunye umsebenzi wehlukile kunalo waleli bandla lethu. Wasemkhulula kahle-ke yena, baxabananga naye. Ibandla lobuKristu agcina lakulo uShembe seBaptist. Wasephuma-ke seqhubeka-ke sekhanda ibandla likaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu wayesho njalo kuye wathi funa ukhande ibandla lami. Wabuza uShembe ukuthi akhona nje amasonto agcwele umhlaba wonke. Wathi uNkulunkulu cha, wona wami lawo mabandla, ngifuna ukhande lami. Njengoba kubhaliwe nakhona eBhayibhelini ukuthi umuntu owumlandeli kaNkulunkulu umNazaretha. Abantu nje abaningi eBhayibhelini ababelandela uNkulunkulu amaNazaretha, njengoba umNazaretha basebovuselelwa uMose eBhayibhelini, okuchaza ukuthi kusukela ngey'khathi zo-Adam bonke laba bantu babengamaNazaretha. Wahamba baphela ubuNazaretha baze babuya sebuzovuka ngo-Abrahama. Bahamba sebethunjelwe kwa-Israyeli baphela ubuNazaretha. Sebuphele wahamba babuvusa futhi-ke uMose. Sebuvusile uMose wahamba baphela ubuNazaretha. Waze wazovumbuka uJesu ekugcineni esezobuvuselela futhi ubuNazaretha. Wase-ke ekugcineni-ke kubetheleni kwakhe uJesu kwabulawa amaNazaretha amaningi. Bahlakazeka abantu abamnyama ababehlala kwa-Israyeli, babaleka bagcwala umhlaba wonke, abanye bayaphesheya baphela ubuNazaretha.
Wahamba futhi iminyaka nakho sekufika uShembe-ke manje waphindwa vusa futhi umNazaretha. Kodwa lobo buvusiwe-ke uShembe, isithembiso esikhona esivela kuNkulunkulu wathi-ke lobu sebuzoma ngunaphakade ngeke busaphela. Ngalesi sikhathi uShembe efikile-ke eqala-ke lo msebenzi wakhe, babengekho abantu okuthiwa babesindisa abantu, kwakukhona nje zona iy'nyanga. Kwase kuzoba uShembe-ke kuphela wayesindisa ngamandla kaNkulunkulu. Okwakuqala ukubonakala ngayo nabelungu badideka. uShembe laqale khona ukuba isitha samaKristu-ke. Uqale ngalesi sikhathi esela ikakhulukazi eNatali. Efika abantu bekholwa lapha bengamaKristu emission. Ibandla lalihlukana phakathi ngoba wayengasangena emasontweni. Wagcina ukusonta ebandleni lobuKristu esale eHarrismith ngesikhathi esase Weseli naseBaptist. Bayifika lana kwakwenzeke wavakashela nje amanye amabandla, befike bethandaze bebabaza uJesu ngoba uShembe akaze axabane noJesu. AmaKristu lawo wenza sengathi uShembe uxabene noJesu. Akaze nje uShembe noJesu into eyodwa. Kuthe uma eseshumayela leli ivangeli lihambe lishumayela nje ey'taladini nasey'gangeni, abantu babemlandela ngoba ngaleso sikhathi naye wayesasonta ngesonto. Futhi nje wayethi uma ehamba eshumayela nje endleleni eshumayela zonke-ke iy'nsuku, bemlandela abantu bagcine sebehlubuka lapha emishini. Bahlukana phakathi ibandla. Abanye babelethwe ukugula besuka emishini, abanye babelethwe ukuzwa ngaphakathi ngoba uNkulunkulu yamuzwa egazini. Baxabana-ke abazalwane, abanye basala ngapha, abanye basala ngapha. Basevela uShembe njengomuntu okuyena obahlukanisile nomfundisi wakhona emishini. Wamnyanya lapho uShembe ukuthi wena uthatha abantu bami. Abanye abefundisa uShembe wayethi asihlale phansi sifunde iBhayibheli ukuze nibone ukuthi ngithunye uNkulunkulu. Abanye babegcine sebebonile bethatheke, ababenenhlanhla, abanye babevele besalokhu beme egameni. Nanokuthi-ke ngeke ubasola abafundisi boKristu laba ababexabene noShembe ekuqaleni, hhayi laba abakhona namhlanje abangazi ukuthi babangani noShembe. Abefundisi bokuqala bangalesa sikhathi kusukela ngo-1910 ibona ababazi ukuthi babebangani noShembe. NamaKristu angalesa sikhathi iwona ayexabene noShembe, hhayi lawa nje akhuluma umuntu angayazi. Inkinga laba befundisa ababekuyona, ngithi amabandla abelungu babekhona abanikazi bamasonto ngaleso sikhathi. Abanye babekuyibona babangabefundisi, abanye babengababhishobhi abakhulu bephethe labefundisi abangabantu abamnyama. So ma ibandla lincipha, umfundisi eselikhandile lowo mlungu esethatha umfundisi ampromote, ethatha umshumayeli ampromote amenze umfundisi umuntu omnyama. Wafika uShembe wanciphisa abantu. So i-report ezohanjiswa yilo muntu omnyama usebekwe umlungu abomfundisi izothini kuloya mlungu? Izothi wehlulwa yilo yamshumayeli okuthiwa uShembe, yabo. Ile nto-ke yayisiyinkinga ngoba yayisibaphoxa labefundisi abakhona abamnyama ngoba babe nabaphathi babo phela bangabelungu. Uma umlungu efika ibandla linciphile wayelwa kakhulu ukuthi hawu wena ndoda ubaxosha ngani abantu. Athi lo muntu uShembe, athi umfundisi womlungu hamba balande ngevangeli laba bantu. Afika ahluleke umfundisi. Bese umfundisi ebe nabantu abamzwelayo, abasebandleni nababasela abamthandayo, abanye bazihlobo zakhe, abagcina sebeyigroup manje ezonda lo yaShembe nalaba bantu abahambile akade besonta lapha eWeseli noma eLuthela kulamabandla ayikhona ngalesa sikhathi amadala. Ngaleso sikhathi-ke lamaKristu ayekhona ayethazama ukupenda uShembe ukuthi uNkulunkulu owehlukile, kunoNkulunkulu obhalwe eBhayibhelini futhi uyisitha sikaJesu. Ngaleso sikhathi-ke amaNazaretha vele namanje kusafana. Uyafundwa kakhulu ngoJesu, yena umuntu okukhulunywa ngaye nje kakhulu. Uma ufika nje eNazaretha ngeke uhambe ungakhulunywanga ngoJesu. Wase kukhandwa amanga-ke ukuthi-ke akulona ibandla leli bandla liphambene ngoba ukukholwa ukuthi futhi uma uphambene noJesu phela futhi usathane. Kwapendwa lowo pende-ke. Lowo pende usasebenza nakhona namhlanje. Ukuthi amaNazaretha ungathi axabene noJesu kanti cha, ahamba ngomthetho wakhe ngqo, iwona futhi amlandela ngempela.
Hawu amaKristu ayithutheleke eyongena eNazareth Baptist Church. Basala babancane abantu ngapha ebuKristwini. Kodwa indaba enkulu yonakala ngesikhathi-ke esehamba emhlabeni uShembe. Njengoba amaKristu ayethi-ke nikhonza lo muntu okuthiwa uShembe nina, anikhonzi uNkulunkulu. Bethe yachaza amaNazaretha, cha asikhonzi umuntu, sikhonza uNkulunkulu kanje. AmaKristu athi cha. Uthe uma lawo manga lawo amaKristu ayiwaqamba ngesikhathi-ke sehamba emhlabeni uShembe, ajabula kakhulu kamaKristu, athi ya usefile uNkulunkulu wenu. Okusho ukuthi senizokhonza bani manje? Sekuphelile ngebandla lenu, ngoba befundise ngaleso sikhathi bajabula kakhulu, bathi bazohlukaniselana ngaleli bandla. Manje ngesikhathi-ke kusuka lo mbango amaKristu lawa athi uShembe ufile. Lento manje yasigcina isilusa amaNazaretha ukuthi nawo-ke manje awagcine manje akhulume ngoJesu kabi. Ngenxa yala maKristu lawa akhuluma kabi ngoShembe, athi amaNazaretha ingani nawo uJesu wafa. Ngoba laba phela balwisa amaNazaretha lawa kaShembe baqhakambisa kakhulu uJesu. Yabo, yena abamqhakambisayo manje begcine sebephoqa-ke manje amaNazaretha ukuthi atshele lamaKristu ukuthi-ke uJesu wafa. Bethi laba uJesu uNkulunkulu wafa wavuka. Athi amaNazaretha uphi pho? Impendulo ingabi khona. Mase kuba khona lo mbango okwaqhubeka lapho ukuthi-ke amaKristu ebiza uJesu ngoNkulunkulu. Athi thina sinoNkulunkulu uJesu ongafiki, owafa wavuka. Lo mbango-ke iwona wagcina kusuqhakambisa-ke lento yokuthi uShembe uNkulunkulu. Yiwo amaKristu aphusha leyo nto kuze kube namhlanje njengoba kusabangwa indaba yokuthi uShembe uNkulunkulu, ukuthi makuthiwa kuyachazwa ukuthi uShembe uNkulunkulu kanjani, bengafuni ukumukela. Kwasuka lapho ngaleso sikhathi, ngoba ngalesi sikhathi sakhe umqali wendlela leyo nto binganakiwe kakhulu ukuthi uShembe uNkulunkulu kanjani, ngoba kwakuyibonakalela nje bese beyikhulumela bodwa abantu, bengahambi bememezela wonke umhlaba, ngoba ngaleso sikhathi wawuyibonela wena nje ukuthi ayi akuyena umuntu lo. Baningi-ke abantu sekangakhuluma ngabo okuyibona ababekhona ngaleso sikhathi, namakhosi abona ukuthi uShembe akuyena umuntu. Inkosi yakwaQwabe iseSt Helena, kwafika uShembe kuyena, kuyona inkosi yabona lapho ukuthi uNkulunkulu. Inkosi uMsibi yakwaHlabisa, inkosi yakwaMathonsi eMandeni, u-Abednego Ngcobo. Khona lezo ndaba ngikhulumile ngabo bonke abantu abafike babona ukuthi uShembe uNkulunkulu. Omama basenyakatho okwathi mayiqhamuka bathi nangu uNkulunkulu esambonayo. Nesalukazi sakhona kwaHlabisa kwaMsibi naso sasho njalo. Ngaleso sikhathi uShembe wayefika kuleli lizwe, bathi akuyena umuntu lo. Umprofethi uZandile Nkabinde owayengushumayela eLuthela eNquthu naye washo njalo. Umfazwe waMyeza kwelaseNdwedwe naye washo njalo. uThusi kwelaseMampondweni naye washo njalo. Laba bantu babembona uShembe engakafiki la, bembona ngezibonakaliso, ukukhuluma izwi likaNkulunkulu mase kuvela isithombe sikamqali wendlela. Abanye wayefika Khoma engakafiki la, efike ebukhoma kodwa. uShembe ungiyeka insizwa yaseMachunweni empini yaseSandlwane. uShembe ngaleso sikhathi umqali wendlela wayesemncane kabi kodwa wafika uShembe omdala kuyona leyo nsizwa. Baningi and abantu balapha bakhuluma into esuke inobufakazi, ebese kuba nenkinga-ke yokuthi-ke ngapha kweChristianity ubufakazi ungabi khona. Ubufakazi bobuKristu ilobo bufundwa eBhayibhelini kuphela, ukuthi umuntu uzothi awuma kancane sivula iBhayibheli sibone ukuthi ikhona yini leyo nto. Kanti manje lobo bakaShembe umuntu mayikhuluma ukhuluma ngento emvelele yena uqobo nayibone bukhoma. Ngoba izosuka ibe yinde, ngisazophinde ngikhulumeke ngenjula-ke manje sengibatshela ukuthi lo mbango lo ubani umnikazi wawo owubangayo lo mbango, nemiphumela yakhona emibi ukuthi injani. Ake singilinde-ke ngibuye no-part 2.